kwi-past life yakho usuthandana namadoda awu100 or usulale nabafana abawu100 ungitshela kanjani usulale nabafana abawu100 sikhona isidingo sokuthi ungitshela ukuthi ulala abantu abafana abawu100 ngaphandle ukuthi nangu-judge this question ngiyibhekise kunina nonke Mbelo nawo noMvula sikhona isidingo sokuthi ungitshela ulala nabafana abawu100 do you think mina ngingujudge usulala nabafana abawu100 kubaluleke ngani lokho kumina into engingadingi ukuyazi lonto njengomjida but kunezinye izinto futhi ukuthi mhlawumbe usukhipha ingane eziwu2 ingane eziwu3 uyabona nawe ukuthi mina ezami ingane engifihla uzizelwe khona ziyaphila but unezakho azikho at what point la uzongitshela khona lezo mfihlo zakho mina ngingakujudge angeke uembarrasseke ukuthi ungitshele lento ibaluleke ngani ukuthi ungitshele ukuthi unezingane eziwu3 ezagcina zangazalwa wayikhipha Sanibonani igama lami ke ngokwazi ngakwaNsele ngiphuma phansi le enkandla Mahlatha Mnyama ngiyanimukela ukwazi Nseleni his opinions lapho ngihambisana khona no Ayanda no Sisi Nomvuyo ongekho njengamanje escreenini kodwa kwamanye ama episode nisazombona ziningi into eyishintshileke nani yabona ukuthi sekuqhakazile sikhulile ngokwe podcast kuningi kokwenzakalayo lekhaya mhlawumbe sizophinda futhi sixoxe nikubone kubhalwe lapha ngezansi ngokuchaza kabanzi ngendawo yethu nangomsebenzi wethu esiwenzayo siphinde futhi sibonge ngesupport ngale ya podcast leya esasiyenza sino Bryce sobabili sisaphuphile njengamanje siseke ezingeni lokuphupha sesezingene right sesezingene likhulu kakhulu mhlawumbe before singenela kwi topic yethu namhlanje ngizothanda ukuthi ngintroduce udadewethu uhleli lapha eceleni kwami this is my co-host ngolunye usuku sobe introduce umuntu sithi this is my co-host mhlawumbe kuzobe kuhlela omunye la sithi these are my co-hosts ngisesibeka ngesilungu so before singene topic yethu ngithanda ukuthi ngibingelele udadewethu naye masiyabingelela sabona Ayanda Njani butwana? Ngikhona njani? Ngiyaphila. Hayi siyaphila kakhulu. Ungayichaza upha abantu ukuthi ubani kanjani njani uziphe nje uintroduce because akuyona interview lo so mina ngizoku-interview so goqa nje. Yabo into mangayijwayele sometimes kuba nama nerves nyana but ngiyabonga ngiyanamkela guys this is angazi ngachaza ngithini this is nice I mean okay igama lami ngoAyanda ngakasithebe ngibuye eMnambithi ezakheni abantu abaningi indawo yakho nabayazi ngokuthi kukwafela ubala angazi ukuthi kwakwenze njani kanti mina zingihleli mina noAyanda ngimazi ukuthi kuye ngitshela nokuya ngithethe ngakhona record 150 la ngiqhamuka khona so yeah ngiyajabula kakhulu kuba one of host yakho and for lolu hlelo lolu I'm just hoping ukuthi we're only going to be bringing only the good things for abantu and we're hoping ukuthi nabo bayireceive ngendlela esihopa ngayo ukuthi nabo bayireceive ngaleyo ndlela and we're looking forward to all the great things that we're bringing for them. Thank you very much. Yeah. Perfect. Mhlambe sivele sikuhlala ku topic yethu. Definitely. I topic yethu namhlanje esizoxoxa ngayo wena Ayanda I topic ethi kubalekile yini ukuthi utshele umuntu ozothandana naye ngebackground yakho noma la usuka khona. Ikakhulukazi kamajita amaningi ayengafuna ukukhuluma ngezinto ukuthi ngibuya la mina othandweni mina ngingathandana noSibanibani ngathandana noSibanibani ungibona nje mina nginengane ezu7 futhi mina ezinye ezisezu8 yonke lento so thina njengamajita we don't share that information so basically wena as uAyanda or as ababukeli bezibhekile emakhaya ukuthi sibuzana ukuthi ngabe kubalekile ukuthi umuntu akwazi ukuthi ubuya kuphi wena ngebackground yakho ngokwe relationship kubaleka kangakanani kubalekile kona but then part eyibhama mina for me is because abantu besilisa they hardly ever share information as such yabo uthola ukuthi umuntu omunye uzokufihlela ukuthi unengane and you find it at later stage ukuthi unengane and then mhlambe leyo nto leyo ngakhoza even the relationship ukuthi iphele before uqhubeka uyazi ukuthi masuke sishare kubaleka kanjalo ukuthi ungakuveza ukuthi unengane ngenxa zokuthi abantu besifazane wena mntana omuntu uthi uyayishelela nje intombi umuntu wesifazane already usebeke uhite manje lezi zinto lapha we are oversharers fanele usebeke uhite lezi zinto manje sezenza ukuthi ugcina ungasakwazi ukukhuluma usho ezinye izinto ezibalekile ngokuthi mhlambe mina kahle mfethu ngiyashesha ukuthi ngifike ukuvutha ondaba
wena ngoba seshilo ukuthi ngithanda indoda ephuzayo qeda ngisaqala nje relationship no mina as ayanda angimthanda umfana oshesha qeda already unezazi oshesha qeda ungakusho lokho ukuthi unashesha qeda yabo so asasikakangeni angeke ngikusho lokho because I'm avoiding ukuthi ngingaluzi kule jackpot engahle ngidibane nayo at the same time when it comes to ingane umuntu wesifazane uthi eyichaze ebebeka ama boundaries or abeka into ngazuthi ama values so ama values umuntu wesifazane avela nje niqala ukukhuluma ethena akathandana nendoda enganamali akathandana nendoda ukuthi akathandana nendoda ukuthi kugcina mina njengomuntu wesilisa ofuna ukuwina ngicina ngikavoid ukuveza ezinye zezinto ngoba inhloso yami ukuwina akukhona ukuthi mhlawumbe ngoba njengoba ngikushela ngoba ngizohluleka so ungaqhubeka uchaze ngiyaxolisa no it's okay yazi so mina mangase kuthiwa yimi nginengane ezu5 ake zu8 ngiyafika first time ngiyakushela ungathanda nokuthi ngizisho ukuthi ingane zami zu8 okay number 1 singabantu besifazana sifana yithi okay yes kunabantu abazokumela lokho kunabantu abangeke bakumela mina personally indlela engikhuliswe ngayo indlela yokuthi you give love wherever you go okay so ingane zu5 I'm so sorry. I'm not being judgmental kubantu abanengane ezu5 but at least 3 yabo at least 3 okay or 4 5 ngazothi kukuningi kakhulu okay for an instance unengane ezu5 and bonke labantwana banomama babo okay so I'm assuming ukuthi sekune drama that's going to come with each and every mother walezi ingane because I mean there's no way ukuthi kulaba bo5 khona ongeka zakunikeza inkinga as the new partner yakho you understand so personally I wouldn't go for umuntu wengane ezu5 I'm not discouraging anyone who would go for that but for umuntu onengane ezu4 going down I don't have a problem. We would do whatever we do, but then now you need to also set certain boundaries for labo mama bengana bakhona or for lo mama wengana okhona to say uyangihlonipha till this point. Okay. Nanso ke indaba. Asithandani ngiyakushela. Usukuvezile ukuthi wena umfana unengane ezu4 ezu5 kuyaphezulu ufuna ezu4 kuyaphansi. And mhlambe mina nginengane ezu5. Shebile. No, angiphila wazi. Izokubulala into ongayazi. Dear Jesus. Angithi qala lapho ukuthi angisafu lalela lesifafo izovela ngendlela sesithandana yabo so mina ngepoint lami ngithina as abantu besilisa it's not easy ukuthi ngavele ngisho ukuthi mina nginengane zo5 ngalezi izathu lezi ipoint yokuqala ukuthi I know in as much as sizothandana noma irelationship izoqhubeka iye phambili kube kuhle kube nje I cannot tell you ukuthi ingane zami zo5 ngoba lokho kuzongenza ukuthi ithuba lokuthi mina nawe sithandane mancane mangushelela ntombi wena wazi ngikushela ukuthi sithandane angazi ama intentions abantu awafani no phela ama intentions aqala ekuthandaneni angeke ngikushele vele mokuthiwa unayo lento yabo so abantu besilisa balale emakhaya abantu besilisa mebeshela bashelela into okay so into ebalekile ukija ilokhu zani ikhuthi yes into no thina umshado as the topic izoba yinde thina umshado asuqala emgwaqweni true thina into esuke siyibona kumuntu wesifazane obuhle mase ngiyacabanga ukuthi ebuhleni bakhe nesakhiwo sakhe yes right mase ngiba nomqondo ukuthi uNkulunkulu wami ngiyibone nje esengibambele eduzana nomuntu wesifazane yabona sikukhona okufonqekayo nokumoshakalayo kulo situation so isibindi sami esuke sengiyisa kuwena izinkanuko nje suke zingiphi isibindi mostly yes so good let me go for this woman so mangithi izinkanuko ilokhu mina engingakwazi ukucontrola okusuke ukuthi nayo intombi ishona kuyona okungiphi isibindi sokuthi ngikhulume nawe ngoba noma ngihamba ngagcina ngingakushelanga lento icasuka ngendlela ukuthi ngingaze ngijike sengifike edrobheni ithi jike so now mangibuyela kuwena ngiyafika kuwena remember the courage ukuthi ngiyakushela i-courage enginayo ayicabanga ngomshado icabanga nje umuntu wami silele so the moment ngifika kuwena mase ungitshela ukuthi mina kwazi nje obungishela lento oyicabangayo ukuthi khona yikho nginefana neyakho ngingathi mina sorry sisiqhubeka on that note inkinga ke most yabantu besifazane othi nabantu besifazane most yethu sishada nje nawo usashela ukuthi okay tick number 1 unokuthi ume kahle u right yabo ubukeka nje uqoke kahle uclean nana insizwa yakwenje uphelele so thina sishada nje
at an early stage umuntu umbheka already nje umshado sengiyawubona because of mhlawumbe indlela oyibika ngayo. It could be very attractive, depending ukuthi umuntu ohlangana naye yini attractayo kulowo muntu wesilisa. Okay. Yabo. So with that ticking that box, then already ugele nje usezoyibona seyifakile ibeli. Siyaphambili yabona. Yabona wena usuthe wangibheka wabona umshado. Mina kumele ngikuthengisele lo mshado ubonayo. But then uyibika, angithi mawuyibika already ngizothini nibahle olimini. Yes. So then that convinced me ukuthi okay, at a later stage masiloku siqhubeka sithandana mhlambe kushuthi kuzoba khona okuhle okuzoqhamuka out of this, because already ungitshela izinto engifuna ukuzizwa. Angithi phela lezi zinto engifuna ngizisho mina mangikushela. Ngizisho ngoba wena usuwabekile ama boundaries. Usuwavezile ama expectations. Usuzivezile ezinye zezinto ozifuna kumuntu wesilisa. Ezinye ozibonayo ngami usuzikhulumile noma usuzibonisile ngama actions wakho, right? So for a fact ukuthi ngicela ungimele ngifuna ukukhuluma nawe wavuma, that's a first tick, which means kukhona okuright akangakulalela kimi. Mangikhuluma engiphendulisiswa abantu engangiphoxi, which means okay uzimisele ngokungilalela. Okwesibili mangimbuza ukuthi uyapi ngamphelezela, and for the fact ukuthi uyavuma ukuthi it's fine singahamba semolo ngangiphelezela usuku lami izoyalela le, lokho kukodwa kuchaza ukuthi which means wena uzimisele ngokungilalela. Ekukhulumeni kwethu mangilokhu nguzo olimini ngiyakuzwa ukuthi hayi man kunenhlanhla ngazulengane eqondile ngokwempilo. Lalela ke thina njengamajita mangikhuluma umuntu wesifazane ngikhuluma ngesense ukuthi kukhona lento lengizwayo ukuthi ngazulengane lena ayikwisifetshana lokho. Oh ayikuyiphethe kahle lokho kuumshado lokho yabo. So mangilokhu ngikhuluma nawe ngiyazizwa lezi zinto olimini. Olimini lakho ke kulapho opha khona umfana direction ukuthi ngikwenkuluma kaye kuphi yabo. So before even usho ukuthi wena uyifuna ingane zo3, uma wena uthi awunangane and futhi ngendlela onganangane ngakhona ungitshela ukuthi futhi sesekude nje mina ngasesekude ngoba nengane ngenxazo ukuthi hey mina ingane iyabambezela nje yonke lonto yabona. So mina sekwenzakalani kumina ukuthi hawu hayi ngeke phela mshutha angiphushe ukuphusheka lana ngalokho ngiqamba amanga nje ngikhuluma iqiniso ngimtshela zonke izinto, but kunomuntu wesifazane othi no mina it's fine ngiyamntwana anginankinga nomuntu onengane. So nawe musuqamba amanga lapho akusena sidingo, but lo muntu wesifazane obonisa ukuthi unenkinga nengane, that's the point where I start to say no, mina nginengane eyodwa futhi nayo lengane eyodwa sesihlukane noma wayo noma usashona noma upheshayo ilandle noma use Cape Town akekho lana wahamba manake. So wena uyakufihla ukuthi unengane ezo5, right? Ngiyayifihla vele mina ingane zami in real life. So mina mase ngikufihlileke kwenzakalani ke at a later stage in real life? Awungayifihla mina ingane zami. Ha phela ngeke phela ngilo. Find out. Ngeke nje mina lo. Okay, but ngeke ngivela phala ukuthi ngalokho ngisho ukuthi mina nginengane hawu lalela. Ngiyaqolisa ukuphulula. Okay. This is the true story. Wonke umjita mayishela kunezinto ezithile akangayivezi azoqamba amanga ngaso. Abantu mina bazi ukuthi nginengane eyodwa noma ngingane ezo2 noma ngingane ezo3. Unengane engaki vele? La yabona bazokwazi abantu. So now abantu abayazi lo nto. So ukungazi kwabantu ukuthi nengane engaki kwenza ukuthi nami indlela engishela ngakhona mangikhuluma nomuntu ngiyiveze leyodwa. Mhlambe ngiveze le aka seyibonile ku social media and then le enye iputshuke ngendlela. Le putshuka ngendlela iputshuzwa yenye ngendlela. Le putshuka ngendlela mase ngithi mina hey kunenye futhi eqhamuka. So for instance, let me say I'm in a serious relationship right now. Right. So kule serious relationship engikuyona makuthiwa ngikuyona. Indaba yami iqala la. Ngathi mina nginengane ezo2 noma ngathi nginengane eyodwa angisazi ukuthi ngathi nginengaki. Because ngenze sibonelo obviously. So enye yaqhamuka ngokuthi ngithi ngeke mama yazi unolungena la kunengane phela akwakuthiwa kuyona yami lengane sekuthiwa manje uso creator lalela mama lengane ayifani na buka nawe buka no indlela yokuveza because kungcono uqamba mangengane ezingekho kunezoqhamuka sesikhona ne relationship. Ingenxa zokuthi mfethu bonke abantu besifazana akekho umuntu wesifazana ufuna ingfana nengane more than 3 ngoba ubuza uprice ukubuza ukuthi mawazi bonke usuhlukene nazo yabona ukuthi ama question aqhamuka relationship injani between wena no mama ukuthi manje hayi no lo munye akekho lo munye akekho bomama bengane abahlukene. But what's wrong with that?
ngoba lento engisuke ngiyifuna ngeke ngiyithola ngalolu suku. Okay, usuyitholile ke sesiyathandana ke. Ake sesiyathandana manje. About xabana. So, kusho kahle le relationship izohlezi ibest to amanga. Mfethu, njengoba sibangaka lama relationship wakucathona le relationship onayo nomuntu wakucathona neqiniso. Oh yo. So found out lalela hayibo. Angawubhala uphepha wani. I-relationship okuyona mina ngiyakutshela angimazi umuntu wakho. Mangihla siyaplaba besasebuwe lalela ngiyakutshela i-relationship okuyona namhlanje i-relationship okuyona kunamanga isiphihli yakona uyabona ukumfonela guys uma athi akanamuntu yeah hey besimanga uyana ngidefunda ku podcast if umuntu wakhatha athi akanamuntu akanaye vele but okay ha ubona kondoda onephila nje ubona ukuthi kondoda onephila nefusete ubona umana hayibo hawu mfethu umuntu wesilisa mfethu uthi ehlukene nomuntu wakhe ade kubambo lwakhe nomuntu straight kuyena khona ku stand by hawu mina ngihlukana nawe namhlanje mina ngifonela uthoko manje ngithi thoko sengihlukene nomuntu wami awuzwakale so police inhloko phela mfethu hey yazi umuntu ugcina ikhuluma lento zibaningi iqiniso lithi abantu besilisa abaningi unomaqondana une-stand by kulamakhwapha akhe kunama potential abantu besilisa abayilengisayo nabayibulalayo abantu besilisa ade benganawo ama potential emakhwapheni abo so if uhlukene nomuntu wakho wase pointini ukuthi uyayilengisa ingenxa zokuthi komakhwapheni bakho bonke bekumantombazane nje ubusha udlule kungekho into serious kodwa umuntu wesilisa inezimatches kubhlungu ukuthi wena umlahlekele akaqala phansi ahambe yoshela it's uvusa uma wengane yakhe baqhubeka ne relationship uma wengane yakhe akamitha wena ukhona in a relationship ingane yafihla angisamfuna umuntu onengane yabo so hayi umuntu ovuke ingane yakhulela ukhona relationship uthothi kunomuntu wakhulelwa somewhere njoba sila spread view umuntu wakhulelwa ko Randburg yes awumazi lo umayengana nikaze into akayifihlile yena so now into akayenzayo uhlukana nawe umuva same time uyohlala Randburg uhlala noma wengane yakhe ingane na 4 years nina ku relationship ka 8 years so abantu besilisa most yabo nalokushela namhlanje uthi mekushela akuzolimini ukuthi wena uhlobo lomuntu oqondile mase ekwenza ikhwapha eliqondile uyikhwapha eliqondile uyitshela ukuthi umaqondana kodwa msindi kanti umaqondana ukhona wena uyikhwapha nje eliqondile so nje lempilo esiphilayo nje sivele wena uyitshela lo muntu othandana naye uyitshela mhlambe angisho ukuthi njalo bangimazi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi angazi usushila lo muntu othandana naye ungasuthi ukuthi wena umaqondana kanti wena uyikhwapha eliqondile awe ma that's the fact okay so don't shil ukuthi kunovuyo ngibone phambilini ngicela ukubuza ke manje umtshela nini angithi abobhuda basitshela amaqiniso ukuthi kunomuntu obeka khona mina ngifuna ukwazi ukuthi why don't you tell us ukuthi what was the cause of the breakup from the previous relationship mana before uqhubeke ngifike ngiphendule umbuzo mvele yaphakamisa no ngifuna ukuphendula ngiyasheka ke nisandla sami iphendule microphone la uyabona ngathi ngine hardcore sikhulumela lapho sure no mina ipoint ebengifuna uku raise before sifike la mhlambe kuzokuanswer iquestion yakho yes why ngimele sikhulume ngeingane zami ngikushela What do you mean? Because of the relationship. I need to know ukuthi unengane yini. No, ngilinda lapho. Angithi ngiyakushela. Yeah. Mangisakushela lento le imayilana nami nawe. So i2. Mina ngifuna wakho umuzi wasekhaya. Right? Angifuni yogada ingane zami. How? Kanjani? Ngiyakushela. No, ngilalela. Ngiyakushela ipoint lami ngifuna wakho umuzi wasekhaya. Angithi mengikushela nginsizwa ngizosho njalo. Yeah. Ingane zizovela la inhliziyo yakho mengabe isingivumile ukuthi iyangithanda before sithandana and then lapho ke sengikhona ukuvezela izinto ezimbi ngami or engakuthinya benze ekuthenini singakhona ukuthandana yes mana ukuthi mana ukuchazela sekuthi njengamanje indlela esimithana ngayo ayisafani yakudala njengamanje it's more like siyaholana yabo lokho uhola umuntu eklabini nihambe nilale and then senifuna ukudiscussa izinto ezama challenges senilalile uyayizwa lonto so mengabe sishelana nje ngimithana nawe emoli shelana
asikwazi ukukhuluma ngeingane lapho ngishela wena mina angikwazi futhi ukubuza ukuthi indaba yeingane ayithi ngiyakuthanda obvious kodwa lapho phela masiqala ukuhlangana first time ever sihlangana angeke size sikwazi ukushare so much angithi but then ushela isikhathi singakanani kanti okay nisacatshangiswa guys nisalindisa khumbula ukuthi ukuze unginike ithuba lo ukuthi ngikhulume ngeingane zami kusho ukuthi sekukhona nakho enhlizweni ukuze unginike nje ithuba lokuthi ngakafika ukuvutha ondaba right kodwa ukunginika kwakhe ithuba lokuthi sikhulume ngeingane zami kusho ukuthi sekukhona nakho yes khona ukhontrishayo manje kwamina ngiyabona ukuthi ngize ngiqhubeke ilapho ke sengingafaka khona ingane sengilibonile uthando kuwena angikwazi ukufaka indaba yengane uzovela ubaleke kakhulu ngubona ukuthi uyabaleka kodwa kusalayo what if lalela yabona umvelo uthini ngizokushela mfethu that's a fact ngifuna ukuthi ngikuwine njobe kubekile igama ngiyakhola yabo so wena kwi-interview mozokwenza interview bayakubuza ukuthi wena uyafika late emsebenzini wena usuvetha nothi nje mina nje into engiyifika late liyabhubha uyakusho lokho na ku-interview no way so ucabanga ukuthi maybe wena uyazazi la ubuya khona wawuxoshela ukuthi wantshontsha uzosebenza ngemali la emsebenzini bayakubuza ukuthi emsebenzini wakho odlule wawenzeni uzosho ukuthi ngantshontsha nje ukufafa kanjani ngoba ngangibona ukuthi mhlambe ngifuna ukubhema but on that note kunezinto okwazi ukuyibalekela kunezinto ongakwazi ukuyibalekela mangabe wenza iexample ngendaba ye-interview kwi-interview yes bazokubuza lento abazokubuza yena but there's a background check abayishayayo when it comes to interview uzobanjwa ekugcineni obviously okay at the end of the day uba uthe mina ngangibanjwa ekugcineni I'm not saying but what happens then mawusubanjiwe what are you expecting depend ukuthi performance yakhe ibinjani emsebenzini asingayi relate lento nomsebenzi you can have the best performance mara still kungalungi what makes you think ukuthi ngeke what makes you think ukuthi yes inkinga nicabanga ukuthi nina masiye wena lecela ukuthi ade qongqotha kahle lalela qongqotha kahle okusalayo if there's something amaqiniso sazi ukuthi kwenzakalani because sometimes ngizowamukela ngiphinde ngijike endleleni noma ngabe sengikuthandile as long as ungangitshela ngiqiniso lonke but mamkhize lento le niyayilahla umvelo uyichazile khabazela uyichazile umvelo lento sichaza thina side lomuntu wesilisa ngicela ukumbekela kahle uma mkhize le point akalisho ngeke wonke inkinga zakho leziphinga no not even no iproblem ukuthi uma ngabe uhlangana nomuntu uyamtshela ukuthi nansi into engiyithandayo nansi into engayithandi nansi into engingayimela nansi into engengeze ngiyimela so when it happens say for an instance ngithi umuntu oqamba amanga angizwani naye no matter ukuthi makhulu noma mancane kangakanani it's a deal breaker for me so once you do that once you do that ngiyaphuma kuwe and honestly ngizophuma regardless ukuthi sekukungakanani sesikwenzile ungishela wenzani uPhithi wafuna nomvumelana nginezwe angivumele yakhe this time oh wow yes angivumi ke leyo sis reason being akekho umuntu ozokutshela iqiniso lonke ngaye especially if you only met the person in a day yes. Right so ngelanga eli1 you cannot cover everything you can only cover up to bona nithi mina at a later stage at a later stage find out but now let me tell you something even now in your life you've had a relationship where you took the lies even if you don't ama lies ama deal breakers kuwe let's be honest ikhona leyo relationship ubone kahle ukuthi noma ngabe kuthiwa hayi ubhuti ufihle ukuthi ushadile there are women that walks around amongst us ne abazwana nabantu abashadile knowing very well ukuthi bashadile and the relationship started bangazi ukuthi kunomshado yes usisi wangena because aboneni impatho indoda imoto nani angithi ama benefits yeah wena uthi deal breaker lo muntu lokwenzela yonke into are you gonna leave I am gonna leave no you lying I am gonna listen ngicela uyifake emgqeni ayanda uyazi ukuthi uyazi ukuthi kunezinto nina ezabantu besifazane enizibekela zona
izinto futhi eniphinde futhi niyibophe ngazo. Yeah. Umuntu wesifazane ngokwemvelo yakhe noma ngokwendalo yakhe umuntu oxolelayo. True. Umuntu okwazi ukwamukela. Ukudala kwenu nadala ukuxolela niphinde futhi namukela. Kungasho ukuthi imukelani nezinto esezenza ukuthi ningajabuli even in future. Angisho ukuthi futhi namxolela into oswazi ukuthi lena isophinde ikuphilise kahle kuhlalise kahle egcineni. Kodwa izinto ozikhulumayo othi awusoze wazenza noma sesifikile isikhathi sokuthi nature ithi xolela uvinjwa amagama akho othi wena usozwa ukuxolela ukuthi so ama relationship wabona abantu besifazana abangaka sebekwazi ukuthi bedampa amadoda bawadampa noma bengasafuni ukwadampa begcine bewadampiswa inkulumo ayikhuluma mina ngisoze ngamxolela umuntu amanga sekuthiwa umithise intombazane ayimithise intombazane uyimithisa isituation is totally different izimo ngampela azifani nangalesikhathi ukukhuluma lento wayikhuluma kodwa manje ngoba wayikhuluma wayizwa umuntu wakho nawe wayizwa ngaphakathi wazwakholelwa ukuthi wena uxolelani ugcina umuntu usumdampa kungasamele ukuthi umdampe engabe uyamxolela yabo so in nature umuntu wesifazane iyaxolela ungayiphikisi nature leyo angiyiphikisi leyo angiyiphikisi. It goes back to inhlobo yomuntu oyena. Yes. Izinto ongamelana nazo nezinto ongekumelene nazo. Ama experiences abantu awafani. Yes. You might find ukuthi before mhlambe I was okay with dating a married man. I was okay dating umuntu nomuntu. I would just only prefer umuntu nomuntu because ngizothi angeke ngibangele stress nan. But as I grow, as I become mhlambe a mother or a matured woman, lezo zinto izinto engasayi back to zona because I've learned from those mistakes of mine, right? So now mina ngisekhonda lento engishoyo because with a past experience I've once said njengoba usho ukuthi siyayibopha ngeke ngayibopha to a point where I was like yazini angisekho happy. I still stayed. Kunjalo, then something happened, the worst. So then I was like, okay, this is my cue to leave. Okay. Yabo. So what I'm trying to say ukuthi kunabantu ababeka ama boundaries. Bawabeke but bayibekezelele leyo nto. Mhlawumbe let's say mistake uyayenza manje. Ngiyibekezelele. The second time around I'm not going to stay. I'm going to leave. But because into prefer yimi. But now the problem ukuthi that's like yes ngiyakuzwa. Yeah. Ngiyakuzwa. But now the problem ukuthi ukutshela about my background ukutshela ngala ngibuya khona ngingakutsheli ngami uma ngikutshela ngala ngibuya khona kuzoshintsha kuphi ngendlela ongibuka ngayo ngaleso sikhathi yini ezoshintsha angeke kuze kushintshe lutho at that time. So if angeke kushintshe lutho ngendlela engiyibika ngayo kuwe kungani wena kubalekeka ngayo ukuthi ufuna ukwazi ukuthi nginengane ongakangiqomi phela kuya ngokuthi mina yini engizimisela ukuyamkela ozanayo into the relationship. Inkinga nina ayanda seniyabadweba abantu besilisa. Ngithi mina ngingakafika ukuzokushela wena already usunesithombo wayibazela sona sendoda ethile. Awumazi umuntu wesilisa ogcina ushada naye noma wabelwa yena ukuthi uhlobo luni loqhamuka ngaliphi side linjani kunjani. Wena wayidwebela umuntu wesilisa wamkhanda, wakhanda umuntu wesilisa ombone ngathi akanangane, wakhanda umuntu wesilisa ngathi uneyifubu uyajima, wakhanda umuntu wesilisa ngathi unemotwana, wakhanda umuntu wesilisa osebenza endaweni ethile. So uma umbuzo umuntu wesilisa ukuthi usebenza kuphi ekutshela usebenza lo msebenzi othile akasahambiselana nomuntu wesilisa wayidwebela yena. So uma uya ku relationship noma umuntu wesilisa ka approach muyeke abe uye before wena umtshela ukuthi ufunani. Ukumiye kuba uye wenzela ukuthi ayibophe yena ngaphandle ukuthi wena umthathe umbeke endaweni ethile ngakho kuyona. So nina niyashift ufica ukuthi bengiyevele ngithi mina sengimdala sengifuna ukukhuluma iqiniso ngishift wena ngikubone angithi ngiyakubona ukuthi angithanda. Remember ngithe wena mangikushela noma ngikumise ungimelile wenza zonke izabe zokubonisa ukuthi wena you are interested yini kodwa wena ufuna ukungishifta lade ngikhona ungishift ungibeke lapha nami ngivuma ukushifteka ngihlale lapha kodwa igcineni isango lodwa ngifuna ukungena kuwena. Yabo so whatever wena lo ishoyo ayisakushintsha ukuthi mina ngikhuluma iqiniso noma manga kuzoshintshana ngoba sengikubona ukuthi uyangithanda. Yabo so just avoid ukuthi uthathe le ndoda wayidweba ufuna ukuthi kube yimi leyo ndoda leyo lezi zinto lezo wena uthi mina I prefer ndoda ethile we prefer lo ndoda uyazela lapha indoda. Yazini I learned a long time ago ukuthi le ndaba yokuthi uthi ngifuna umuntu kanje osekhanda lakho that person does not exist at all. Yes. Does not exist. Tall, dark and handsome. Abo ubanu. Abaseko labo bantu labo. Ngoba mina what I believe in is umuntu omtholayo uNkulunkulu yokwabele yena. You cannot choose. Yabona njengoba ubudukwazi aqeda ukusho ukuthi asiyekela ukudweba abantu. Mina manje ngakutshela ukuthi my preference is a tall guy. Yeah. Uthole ukuthi my soulmate
is a short guy. I normally say your soulmate is not your usual type. Right. I always tell people That's that. true. Because when are you expecting this guy, only to find out would you get this other one? Yeah. However, unama qualities kalo umfunayo, but isimo sakhe agamanga njengalo mfunayo. That's true. So wena uzomenzani, uzomgxeka, uzomlahlela le uthi no angimfundi lokubhudilwana because umfishane. Yes, ngiyathanda yonke inkulumo yakhe, the way akhuluma ngakhona, the intelligence and everything, zonke lento sizibhekayo. However, the fact ukuthi short is not my type. That's where you lose it. Ulahla umuntu okungiyena because when you think ukuthi no umfishane, I need to be seen with a tall, dark and handsome guy. About tall, dark and handsome banama type wabo. About 21-year-old. Okay. Ngiyabonga kakhulu sinovelo ngokubeka lo mbono ubekile. Ingakho bengisakutshela ukuthi wena mongayeka nje ukuzidobela ithombe ngamadoda ucabanga ukuthi indoda oyifunayo indoda kanje and then lokho kuzokusiza. Because it's not only about umuntu wesilisa now telling about history. Sometimes ne history asiyixoxe because sisaba ukuthi ungenze ungangiqomi. Mhlambe ngicine ngisaba nje wathi sensibonela ngengane ukuthi ungabusho ukuthi mina nginengane engaki lokho akukho about ukuthi ngiyasaba noma kuyihlazo ku about ukuthi now lento engifuna ngengithole. But now as 10 isonto ke silibuyisile lethe ngakwena abantu besifazane sebedlule into eziningi kuma relationship apha sebedlule into eziningi mhlambe kwi past life yakho usuthandana namadoda awu100 usulale nabafana abawu100 ungitshela kanjani usulale nabafana abawu100 sikhona isidingo sokuthi ungitshele ukuthi ulala abantu abafana abawu100 ngaphandle ukuthi nangu-judge. This question ngiyibhekise kunina nonke impela nawo nomvulo. Sikhona isidingo sokuthi ungitshele ulala nabafana abawu100. Do you think mina ngingu-judge usulala nabafana abawu100 kubaluleke ngani lokho kumina? Into engingadingi ukuyazi lonto njengomjida. But kunezinye izinto futhi ukuthi mhlawumbe usukhipha ingane eziwu2 ingane eziwu3. Uyabona nawe ukuthi mina ezami ingane engifihla uzizelwe khona ziyaphila but unezakho azikho. At what point la uzongitshela khona lezo mfihlo zakho mina ngingakujudge? Angeke uembarrasseke ukuthi ungitshele lento. Ibaluleke ngani ukuthi ungitshele ukuthi unezingane eziwu3 ezagcina zangazalwa wayikhipha? I don't know ukuthi when it comes to that abanye abantu ba react kanjani ubenza kanjani to handle that situation. But obviously if mhlambe kunesikhathi or a point in time empilweni yami that I found myself doing such things, those are the things mina as umuntu wesifazane I would not be comfortable sharing. Ushuthi wena unelungelo lokufihla? I'm not saying nginelungelo lokufihla, but I wouldn't be comfortable sharing such. So why do? Because kuyihlazo mina for mina lokho. If that makes sense. Kuyihlazo kubani kuwe noma kimi olalele? Kimi nakuwena angeke kuze kuhlale njengehlazo. So awucabanga ukuthi mase kuthiwa sengiyakubamba ukuthi wena kwenzeka wakhipha ingane mhlawumbe sengikubamba on a later stage sesishadile sizama ukuthi sibe nabantwana exameni wethu ukuthi sibe nabantwana kwenzeka udokotela check ebona ubathola abantwana a check mase kuyavela ukuthi hayi man khona okwabenza ukugudlugudla la esinyeni ngazi ukuthi umuntu wakwayithwala kodwa manje ukutholeni kwakhe khona okwenzeka ekuphumeni komntwana mase yakuveza ku history ukuthi ungazi wena waka pregnant angazi odokotela bayithola kanjani le nto le. And then mayivela leyo nto yetholakala. Really? 100%. I'm so uninformed. And they can give you the yetholakala. I know ukuthi siyabonakala, but does it show ukuthi sengikhipha ingane? Yes, and they can estimate the number of abortions that you did. Exactly. So lokho singangakubona uma ungabanga nama complications ekukhipheni kwakhe isisu. Mhlambe ufike kumina unamntwana sithola abantwana abo3 abo4 asikho isidingo sokuthi siye kodokotela sikuthole leyo information. But let's say awubathola abantwana and mina njengomyeni wakho kune point elithi ngeke mfethu asambe siyobheka sambe siyothola obviously odokotela bazokumele benze background check ngesibeletho sakho ukuthi uyabo previously kwenzakaleni so mase kuyavela lokho ukuthi wena wakakhipha isisu. So uyabona ukuthi imfihle engakanani leyo ngifihlelo na wena ngokucathi ihlazo at the same time siyasilimaza kwi future yethu. Lokho sekukhulu kakhulu more than ukufihla kwakhe ingane. Ingane azisilimazi okukhulu lokho. Yes, kukhulu kakhulu mina I consider. Lekelelani nenza njani nina? I mean angithi yabona ukuthi abantu besifazane they prioritize ukuthi they choose ukuthi umuntu wesilisa kumele eveze ini angaveze ini yabo kodwa yena ngesingaye kunezinto ezibalekile azifihla.
And it happens. And Yes. kufana ne abortion. Women will never tell you about abortion. Yes. They feel so ashamed about it, just as a body count. No woman will tell you how many men they slept with. Exactly. They will only count 2 instead of 15 that they slept Exactly. with. Have you seen how many women are now so comfortable sharing ukuthi I would rather ngeskip isisu than stay with umuntu ongekaze Yes, ahlala inakekela ingane? because the government babaphe iliway yokuthi qhubekani nenze into enifunayo ngithi. However, in the long run it's going to catch up with you whether you like it or not. That's true. I know if umuntu mhlambe ongakholele endabeni yesintu nani Awugezi. kuba nendlela ethile that thing comes Ezokubamba back empilweni phambili. yakho, you know. So But now ususikhiphile ke sisu ngiyakubona ukukhipha kwesisu wena ucabanga ukuthi kimi akubalekile ukuthi ulale nabafana bangakhe mina njengomuntu wesilisa wena kuwe ukuthi ufihle ama boyfriend akhe awu20 wakwalala nawo kuwe kuncane kimi kukhulu yes ngenxa zokuthi mina njengomuntu wesilisa it's very important at the same time kuyisinqumo sami mina engimele ngisithathe ukuthi siyaqhubeka noma siqhubeke ngokuthandana after sengazi usulale nosibani. So when you can only tell me ukuthi ulale no Bryce ngoba wazi ukuthi Bryce engashesha ngitshela. But you can never tell me ukuthi ulale nomngani ka Bryce. Ngoba wazi ukuthi ngolunye usuku kuyokwenzeka sihlangane. Mase sihlangene mina lo siyongilimaza iko. Isingilimaza after 10 years. Uthothi umngani ka Bryce walala naye nisafunda isikole. yeah. Lokho kuncane kwena. But ngitshele ngisakushela. Ngitshele ususithatha isinqumo sokuthi ufuna ukuthandana nami in as much as nawe zikhona izinto ezibalekile okucabanga ukuthi mina njengomuntu osilisa kumele ngizisho nami njengomuntu osilisa kunezinto ezibulala ipride yami ezibulala iego yami. Okay, so when would you like ukwazi ukuthi umuntu wesifazane ohlangana naye uselale nabantu besilisa bangakanani? Noma engasayishonge number but I would prefer ukuthi mangisemehlweni abantu noma ngudokotela. Yeah. Most likely uma ukajola nodokotela osegoli ngitshela ukuthi ngangajola nodokotela osebhara ngoba maningi amathuba ukuthi odokotela bayasebenzisana bayazana. Yeah. Yabo Yeah. uma ngi-artist njoba ngusonkondlo nje ngitshela ukuthi mina no ngangajola nokubhela kube isinqumo sami mina ukuthi ngiyaqhubeka nawe sengazithola kathanda nokubhela. Uma udrive ama ambulance ngitshela ukuthi kukhona umfana odrive ama ambulance engangathandana naye endaweni ethile and nawe nje ubudrive ama ambulance ngenzeka ngihlangana ngikutsheleli ngoba mhlambe kubalekile noma ngoba kubaleka ngalondlela but ngoba ngicabanga mhlambe ngolusuku ngehla nihlangana ngiyakushela ke before ukhulume ngiyakushela ke ngwasenkandla ngiyakutshela enkandla ukuthi ungasendaweni ethile usuhlulwa yini wena ukusho ukuthi enkandla hawu kunomfana engangathandana naye wasendaweni ethile yabona uyisho into encanyana but kimi into enkulu ngoba kungenzeka nje bengasenkandla lomfana ngiyamazi. Okay, so what does it change ukuthi ngikutshela ukuthi ngizwane nobani bani enkandla? Like, okay, let me say angikutshela. Wenza nje silime engakuthanda. Okay, but then let me say angikutshela and then you find out why is it important because into sesifocus kuyo manje relationship esikuyo. No, uwenze isilime. Kanjani? Ukuthi mina ngihleli namajita lo ngichoma ngawo abajita athi ungangitshela uthabo kasha lapha. But then what? That's being unfair. But that's ngifuna mina ukuchoma ngifuna ukuchoma ngawe mama. Kuchomeke. Kungabi nomuntu oclaimayo. Yabona nami ngiavote ukuchoma kwezinye indawo engazi ukuthi sengaspice sala. Yabo? So angithi mangichoma ngawe majiteni osonkondla abanye ngithi mina bafethu mina ngibamba uthandeka. Yabona ngiyazi ukuthi akekho umuntu owakabamthandeka la ngingathi mina ngichoma ngothandeka masebethu awu wadlula kushiwe wadlula bucofu wadlula. But why does it matter ukuthi ngidlule kubani because obviously impilo lezi ngizodlula. Can I ask you a question? Why does it matter to you to know the number of kids if you don't want to give out a number yama body count wakho? Ngibuza for argument's sake guys. Yeah, I understand. Don't kill me. I'm not killing you. I'm just trying to like ngifuna ukubonisa ukuthi as much as Tina as women want to know the number of kids a man has, you also need to give out the number of men you've slept with. So are you saying ukuthi if umuntu wakho finds out ukuthi you've dated Bryce before, right? Senze example ngoBryce kani. So umuntu wakho finds out ukuthi you've dated or usulale no Bryce and basebenza kulesi studio and then do you think ukuthi it would be fair ukuthi akulahle because awumtshelanga ukuthi uke washona no Bryce? It's not fair because a relationship yami naye will never be a yami no Bryce. That's where I'm getting at. So nikumvela ithuba ngoba zilokho phama esandla. Yeah. I point la
it's not about ukuhamba kahle ke relationship nokuhamba kwabe relationship. Yeah. Ungafika ukuthi you're the best girlfriend empilweni yami and you potential ukuthi ungankosikazi wami. Yeah. But now I problem la isiba khona ukuthi for the fact ukuthandana no Bryce mina ngingazi lokho kuyinkinga enkulu kakhulu elimaza mina ngokuthi ngifile ngazuthi wena ungibetrayile ukuthi ungangitsheli iqiniso ukuthi wena ukwathandana nomngani wami wangangitshela ngikushela ukuthi wena wathandana nomngani wami. Is it a thing yabantu besilisa? Yeah. Is that a thing? Why are you I need to find out why are you why ufila ukuthi wena depriver of the information when you cannot give me the number of kids you have. You're only giving them one by one after 3 months. No, that's a good question. Yes. Ngibonga lo question. Angithi i-argument eqhamukayo ngokuthi mina ngifuna ngitshele ngumuntu athandana naye ibuya same way ekutheni emadodeni akathandane nawo mhlambe ngangabaleka kodwa kune point la kubaleke khona ungangitsheli inamba yabafana othandane nabo nama ngeke ngikubuze kodwa mawukuthi uyabona ukuthi ebafanele othandane nabo kunalo osondelene nami ongenzeka kushane ngolunye usuku kuveze lokho uma mina ngake ngakhulelisa usisi wakho noma ngakhulelisa intombazana yamakhelwane ngizoyiveza ke leyo ngane that's a different story though. How angithi That's a different story though. Yes angithi angifuni inamba zeingane angifuni inamba yamasoko akalala nawo actually that was a good question angifuni inamba yamasoko akalala nayo Yeah. Yes Yeah. ngifuna mina le ebalekile engenza ukuthi bezinqinamba ehambeni kothando lwethu silwa nezinqinamba la othandeni lwethu. Yes so einqinambeni zothando lwethu okubona ukuthi ngehle kuvimbe endleleni sihambayo uthando lwethu Njani? Kuphela kuzovimba ukuthi ngazi uthandana nomngane wami osangitsheli. The person is ngimdate way before ngihlangana nawe. Isho ngeke ngikwazi mina ukuthi Why does it matter? Should angibabale bonke ke ngijole nabo ke so that it won't be an obstacle for you. Ngenza isibonelo nje. Ngenza isibonelo ngathi Yeah. ngudokotela. Yeah. Uyangazi ngisebenzele ebar. Possibility ukuthi abanye odokotela abasebenzele ebar ngizobazi. Ngi-artist ngusonkondlo ngitshele uma kunabanye osonkondlo kwathandana nabo angeke mina ungazi ukuthi ngidlala ibhola no maskandi and then ekudibaneni kwethu uyazi ukuthi mina ngibazi bonke labo maskandi ngiyakushela uyangiqoma awukazi ungitshela ukuthi wathandana nogatsheni yabo. Hi guys. No ngiyacabanga mina ngokubona kwami information enough ayikho right meniqale uthando nje mina uqala anikwazi ukuqala uthando ngezinto ezinegative. Yes for the fact nje ukuthi usekubalela ukuthi uselale nabantu abangabi senetiqala vele ngendlela errong and especially ingqondo yendoda izostaka lento ekhanda lakho. Thank you. Every time wenza ucansi nalommuntu kuzofika Uzocabanga uBryce ukuthi uke walala nomngane wami uBryce. Especially mekatshela ukuthi ubani. Hi guys. As long as angithi mengabe siqala lento sekusifika esigabeni sokuthi mhlambe sesisolala. If mhlambe useyintombi akaze ehlangana nomfana uzothi no angikwazi ukuyenza lo mhlambe kube namasayini akuvezela wona ukuthi no akaze ngaya nomfana. If enganginiki lawo masayini uyalala naye. If kumnandi sikuphi isidingo sokuthi sibuyele emumva manje kuthenini ulale nobani walala nobani. Shoot wena magwaza. And then yabo and then lokho to be honest akubalekile. Kukhona lapha kuzokulimaza khona ingqondo yezumuntu wesilisa. No, mina ngiyakuthanda lokho ukuthi umuntu uBryce uvuma ekhanda uBryce bafethu. Because uyabona mengabe siya lapho soze siyiphushele ekuthenini manje ifike lapha ekuthenini ubani omnandi manje mina naloyi. And it's possible. It's possible and then isizolimaza wena futhi self-esteem yakhe yehlana nani. Yabo. Yeah. Kufana naleli point elade sikhuluma ngalo le ndaba yehistory ne. Kunezinto ngisho buza imibuzo emingakana nonke kuyithola ngomuntu ozohlangana naye. That's why mengabe nihlangana into ebalekile ukuthi uthanda overpower everything. Yes. Menihlangana. Ngoba ngeke uzokuthola ukuthi ubaba wakhe noma wakhe bebe under abusive relationship. Lokho futhi kuzobuya kuzo affect relationship yini. Ngisho ngakuthiwa akazebe ku relationship ebhedayo onke ama relationship akona. Uthola ukuthi yena isikhathi esiningi obebheda ngenxa ukuthi uaffectwa yikhaya la kubo. Yabo. So kunezinto ongeke uzizwe ngeke azakwazi ukuxoxela ngekhaya la kubo. But banivela nginombuzo u2 la. I mean lembuzo ihambisana nalento ezu2 esikhuluma ngazo. Angikuvezanga ukuthi nginezingane. Awukuvezi na ukuthi wena ukwajola
nomfana engazana naye o wena ukwajola nogatsheni kodwa uyangazi ukuthi ngidlala ibhola nogatsheni possibly ngizokwazi lokho isiyahamba relationship izofika ekugabeni sokuthi manje sengifuna ukukushada sesibambene si umuntu omunye sekuyavela ukuthi nginezingane engiyifihlile kuyavela ukuthi wena ukwathanda nogatsheni what if leyo history isisihetha kakhulu ukudlula ngalesikhathi ngabe yavela ngaso ngalesikhathi uyabona ukuthi sekuneyinqumo eziningi esizithathile going forward with this relationship esasingeke sizenze if I knew. Ngiyacabanga ukuthi if umuntu nithandana izinto eziningi ayiqhamuki menixoxa nje izinto nithandana ngendlela right nithandana lokwangempela izinto eziqhamuka ezi ama jokes not exactly ama jokes but iqhamuka ngalesikhathi nijabule yes. umuntu wakho uyakhona ukubona ukuthi yazi ukwazi ngiyakhona ukumtshela izinto mekule simo lesi yes and then uzokhona ukuthi uyazi lo mfana lo ngibona usho ukuthi naye ngathandana lo mfana yazi kahle ukuthi ngaleso sikhathi ngeke ucasuke and lapho i relationship isaqala akwazi ukuthi usuyamshada imande ezokuvezela ukuthi ukuyathandana nogatsheni usuzomshada okay shuthi wena mvelo uthi ayiveze lento phakathi nendawo noma eqaleni ukusaqala okay uthando nalo uvutho ndaba uthando ilento ade ngisho khona ukuthi angikwazi ukuthi ngiyahlangana namhlanje ngiyakushela sengutshela nezingane ezo5 uzozenzana izingane zami ilento ade ngisho uzozenzana izingane zakho no angikwazi ukuthi njengamanje uyabona like talking from experience mina ngathandana nomuntu wami isikhathi eside ne mhlambe unyaka kodwa there was a stage where ngithatha isinqumo sokuthi ngiyamtshela ukuthi ngiyamthanda kusuka enhlizweni yami not lokho okukade ukuthi ngimbonile ukuthi mhlawumbe ume kahle ngamhalela and ngamshela lokuthi ngalesikhathi ngumtshela lokho sengifuna ukuthi simuvele from a step nesilanda mhlawumbe sengamlobola yabo lapho sengizama ukuba honest okusho ukuthi lapho sengamtshela ke kodwa angicabanga ukuthi ukutshela umuntu ukuthi unezingane sengalasa unyaka nithandana ngempela kuzovela njalo on the way sometimes futhi ngayixoxi ngiqhamuke sengilethe izingane nazi izingane zami habe uyibona ufuna ukukhuluma angithi into uthe wena ngizozenza izingane zakho ujikijiki vula ukuhlwa izingane zakho phambi kwami nano ukuthi kune point othishilo siqala lento le obuyibeka ukuthi hayi zu5 ngeke ngilunge kwezu5 ngizolunga ke1 if uyithanda izingane ngisho ukuthiwa zu20 uzoyimela inumber account einganeni ngisho ukuthiwa zu100 mawuthanda nje izingane ungena nkinga nezingane ngoba phela uzokuyibeletha emhlanje izingane zakho uzoyithwala ngani awuzoyibeletha hlala nezingane zakho zu5 so mina ke mase zibuya kumina kubalekile nami ukuthi ngazi amadoda akho ngitshele phela ukuthi okwengane nayo kubalekile angithi nami ngama preferences njengendoda mina njengendoda ziningi into engifuna kumuntu wesifazane kodwa engiavoida ukuyiveza ngoba ngiyabona ukuthi mhlawumbe izokushaya wena maze kushaya ngikuphi advantage ukuthi kulungile ngiyakusacrifice lokho ngoba ngifuna ukuba nawe wena uhlulwa yini wena ukuthi okunye uthi kulungile ngoba ngifuna ukuba nayo lo mfana yazi kulula ukuthi siphikisane regarding le issue ne but then izinto ziyaye zithene out ngendlela ehlukile into umusu ubhekene nayo kanje yes you understand but yazi no sorry ukuphazamisa yazi ukwazi ipoint azama ukuraise mengicabanga ngelibalekile ukuthi kunama standards ninennawo that you guys think ukuthi are applicable to us yes awekho applicable to you ngathi lolo point azama ngoba sikhuluma for example ngendaba yeingane nje yabo uzofuna ukuthi ngizisho oqala ezami ezakho ungazisho angithi izathu esidathi mhlambe mina ngikutshele elindaba yengane zami ukuthi nginenhloso ngale relationship yethu ngiyazi ukuthi egcineni nizodibana like these days akusafani nakudala ingane kuthiwa kunomsala ekhaya ingane ihlala komalume wayo njengamanje sekumele sihlale sonke so kumele sikubuke nangaleli point lokuthi kwanina abantu besifana kubalekile ukuthi nikubeke like upfront ukuthi ingane nisheshe ni-introduce before siya ukuthi ngoba ayanda nina mentality okuyitshela ukuthi inina kuphela iprice la thina siyona iprice we definitely the price yabona we are definitely the price sorry baba natso indaba yeprice angeke uhambe nekhonde emotweni ufuna ngaba nomuntu omuhle ni prize mhlengilana ungabonakali before I lose my lokhunjane lento le also goes back to mawuthi wena ingane mina enginazo ezintombazana ngoba izikhathi zakudala isafani namanje kufanele sihlale sonke it's not a force and it also goes back to ukuthi ukhulisiwe kanjani kini kunabazali abangeke baze bavuma ukuthi
ngithi ngoba nakho uNsele usengilobolile sengithutha kwasani sengihamba ngiyohlala noNsele nabantwana kunabazali abasamelana nendlela isintu besiqhutshwa ngakhona before kunabazali abasawumela loyo mthetho ukuthi you know what hamba uyokwenza into zakho but ingane uyayishiya until nina nomyeni wakho nizenivumelane until nizenishade mhlambe banibekele a certain time ukuthi mase nishadile ke nizobe senisitshela ukuthi nidecide ukuthi lo muntu lo steps up now for these kids ukuthi uyaba adopt abantwana or whatever the case may be. I cannot speak for the whole world but into engisho ipoint lami ukuthi bakhona abazali o kuya ngokuthi uqhamuke ekhaya kanjani. So ikhaya lakho mangabe ukuthi ikhaya vele elisahambelana nomthetho then obviously angeke ngize ngithwale ingane zami nakha ngihambe nazo just because wena usungilobolile vele ufuna ukukhuluma no ngifuna ukulungisa ipoint lami belise kuthenini kahlahle lokho okhuluma ngakho ekugcinene kuthenini mase nishadile and then ingane sengamuva lokho bengenzeka even nakudala ngoba bekholele kuthenini mawusufika nengane yakaNsele la ekhaya ayihlobo nengane yami engizala kwenye indawo exactly bekuzama ukavoida lezo zinto kahle bekuzama ukavoida lezo zinto lezo so lento lena ijule kakhulu lento lena yes to the extent yokuthi if une experience uzokhona ukubona inkinga onazo because into ebalele ukuyibona inkinga zakho ungambona umfana esuka endlini yokuchithela enza izinto ezibhedayo kanti uthothi inkinga zikuwena yeah khona umuntu osifazana ongekho nje welcoming noma ufika nje endlini awu ufise ngathi ungaphumi yes lapho ukhathele kade uyophanda ngafika endlini ufise ngathi ungaphumi and at that time akachitha akenzi lutho so yena ukubona kungenkinga ubona engakhozi inkinga kule relationship just because akachitha yes. Definition yenkinga kwi relationship according to yena ukuchitha kanti nokukhuluma is very powerful yes. Definition ye relationship ngoba yena uke une experience okuchithela okay so definition yenkinga kwi relationship ukuchitha so kanti nasifuna peace of mind nje thina so esikhathini samanje ukhona umuntu wesifazana ongazi ukuthi mangabe uyile nhlobo yomuntu wesifazana obanga umsindo uhleze kulo umthetho amacala khona umuntu ongaze wesifazane manje ukuthi umuntu wesilisa into akangazwani nayo le yazi ukuthi indaba yomuntu wesilisa ngamunye ihambisana ngokuthi yena ufunani ipersonality yakhe njani and that's why I always say angibelieveli kumuntu ozo advise umuntu wesifazane ngerelationship yakhe or ngerelationship yena akabuya kuyona ukuthi umuntu wesilisa unjani umuntu wesilisa nomuntu wesilisa unendlela yakhe akaprefera ngakhona izinto ukuthi zime ngakhona kunabanye abantu besilisa abanganankinga nomuntu wesifazane nomsindo but people will always advise you ukuthi indoda idinga ukuthi uthule indoda ukuthi nokuthi noma ungakwenza konke lokho kufunwa indoda njengoba eshilo umvelo kumuntu wesilisa ukuthi yena ufunani ngawe ungawubanga umsindo ukhulume but mayikwazi ukuthi awubekezele umsindo wakho ngenxa zezinto eziningi ezinhlo zenzayo ngakwazi ukuthi akushade so basically umuntu wesilisa yes akazwani nokukhuluma but uyena futhi umuntu odala ukukhuluma yazi I like it mawuyibeka kanjalo because then now it goes back to indlela umaddressa ngayo umuntu wesilisa uyinhloko yekhaya mase nakhile futhi it's way too different sekufanele angeke ngisakhuluma nawe sinomu kanjani even at the beginning of the relationship fanele kube nendlela engikuhlonipha ngayo engikhombisa ngayo inhlonipho right so uma ngabe sesimove on to the next stage now I'm not saying ukuthi kwasekuqaleni fanele ngibangele umsindo but fanele kube nendlela engikwazi ukukhuluma nayo ngayo nami yes uya understand kungabe ukuthi ngivele ngisukele ke nje so this is important even everywhere you go manner of approach indlela okhuluma ngayo nomuntu because mangizokulwisa mina ngiphakame you might walk out on me kungikwatise lokho or you might stay mhlawumbe uthola ukuthi uyahluthuka you end up sesishana ngezinto it could be a lot of things angazi but that's what I understand okay in terms of vulnerability ngicela ukubuza umbuzo in terms of vulnerability do we use our history to be vulnerable to our partners ngiyayithanda leyo ingenxa zokuthi yabona ke lapha eqaleni la sithi khona do you tell everything abantu besifazane they choose ukuthi bakutshelani bengakutsheli hayibo umuntu umekutshela ngiyakutshela nina ninokwenza ukuthi nisitshela izinkinga zenu nomkhuba ngathi nisitshela inkinga zenu engathi umuntu ukutshela yonke into kanti umuntu ukutshela ukuthi ngiphathe kanjani athi mina mina indoda engibuya kona nje ibingichithela
indoda engibuye kona mina ibingishaya indoda mina bekuthi nokuthi indoda mina bekuyihambe ebusuku kanti umuntu wenzela wena ukuthi ungahambi manje ebusuku umuntu wenzela yabona so nina niyayisebenzisa le vulnerability ngalesilungu sibeka ngakhona mamkhizi niyisebenzisa le vulnerability ukuthi nisibiyele nisibeke endaweni ethile niyenze ukuthi indlela esiniphatha ngayo ingafani nendlela eniphatha ngakhona ufica ukuthi okunye engikwenza angikwenzi ngenhloso yokuhlukumeza indlela vele mina ngenza ngakhona izinto kodwa inhloso akukhona ukuhlukumeza but you using ukungixoxela ngepast yakho ukuthi ngibhasopa so for instance umvelo uyayazi le buye emakhaya umuntu wesifazane engafuni ukulala nawe eqamba manga uthiwa ratio ngaza ratio ngoba nje usafuna ukudayisa unyaka wonke ukuthi ungalali naye using the vulnerability ejule kabi ukuthi mina ngiqalene ngaresh umsupport umuntu be emotionally umsupport hlale nesikhathi eside ungalali naye kanti umuntu bekuyi excuse ebhedayo ufuna ukuthini no enye into ebalekile engicathi ibaleke kakhulu ukuthi kuzo zonke izinto since waqala ukuthandana nabantu ohlangane nazo zakuhlukumeza izipho ezionile izipho ongayionanga because ibuya kuleli point ekuthenini azokutshela zona izinto angayionanga isikhathi esiningi yes lezi azokadvise ngazo izinto angayionanga because mase break up today iphutha lethu sobabili yes now kanjani explain every time nje kune mistake where you are involved you contributed to the mistake true yabo because in relationship akusiye umuntu oyedwa so abantu abaningi ngeke ngisho ukuthi abantu besifazane wonke nje umuntu ngoba nabantu besifazane basilisa baba nenkinga zothanda uthi hey amantombazana abaleka nje abaleka so ama mistakes okhona ukuwafix owaonile that's why mezokutshela inkinga zakhe kunangakutshela izona ayonile yeah same nalezi sikhulume ngendaba zo abortion eqaleni abortion ionile uyazi ukuthi yena isinqumo sakhe that's why ngeke akutshele ngaso because uyazi ngeke uzuyithathe kahle lona ionile lona nongabe indoda abanesandla ukuthi egcine esikhipha leso siso for the fact ukuthi yena wasithatha isinqumo so kuhambe yosikhipha umuntu isona nje ukuthi sidiscuss ngenkinga esiyonile bese singayonanga sidiscuss yazi this also ngazi ngavela uhlevane yazi lento yokuba vulnerable kumuntu ne I don't know ukuthi abanye abantu bayithatha kanjani angazi ukuthi wena nsele uyithatha kanjani but I feel like once waba vulnerable kumuntu khona umuntu ozoyithatha leyo nto as a weakness and use it against you then khona umuntu ozoyithatha I embrace and love you more so then how do you then know ukuthi me being vulnerable lo muntu uzoyireceive well lento angiphathe kahle mina ngesingami because izophinda futhi sivuse kwenye topic le yokuthi uqala kuphi ukushare izinkinga zakho kumuntu wesilisa kukuphi la ukhuluma khona ngezinto obhekana nazo empilweni isiphi isikhathi right ku relationship to share izinto that ezisondelene kakhulu nawe ukhumbula ukuthi uma umuntu eshare into ezibhlungu nawe noma ezama ukuveza ukuba vulnerable kwakhe kuwena akukhona ukuthi mhlambe ngoba ekhuluma iqiniso mina nje vele mina nginokuqamba amanga ku relationship ngiqamba amanga ayisiphihli ukuthi mina ngijoleliwe manje ngaze ngijolelwe yabo ukuthi manje ezinye izinto awuzishare ngoba ngempela zenzeka uyishare ngoba kukhona ofuna ukubenefit ofuna ukuthola kulowo muntu loyo so umuntu wesifazane kuyenzeka aqamba amanga ethi yena kubo bayahlupheka kunje kanti inhloso yakhe nje semali ufuna imali yakho sifuna imali guys ngiyadlala wena ufuna imali ngiyadlala mina ngiya understand ipoint yakho but kwazi ne but sometimes vulnerability njengoba uyishilo ukuthi sometimes umtshela umuntu because you want them not to do the same mistake that other men did however bazobuya ngepaper 2 akushaye ngamanye amaboxing akushaye knockout TKO men down ngaleso sikhathi leso uzoba yini because sometimes sharing information vital ngempilo yakho or private ngempilo yakho kuma early stages of a relationship is problem. It's risky because you don't know how long this person is going to stay with you. Are they here for a long run or for a short while? And what if lo muntu lo ungene angeke ngihambe ngixoxela abantu besifazane mina ukuthi ngengane ezu10 lalela what if lo muntu lo ufana noNtsela ngene ku relationship with ama intentions athile akukhohlise athathe leyo
information omtshela yona ukuthi mhlambe let's say for instance I say I'm diabetic. It's something I'm not comfortable I'm not comfortable telling a lot of people about, right? So kuyena sengivulnerable ukuthi ngishare such information. And then yena afeza inhloso zakhe. Angithi ukule point or sikule point yokuthi how do you then know ukuthi lo muntu uze ngenhloso right? So what if ke now lo muntu lo uze ngenhloso ebhedayo and then you share such and then at a later stage jigijigi usekutshela ukuthi ayi nawe hey manje ngiyabona ukuthi ukhuluphala ama inkinga ngeziyo zakho ayangisafuna ukuba nawe sekasebenzisa this vulnerability information you shared with him so that abaleke kuwena. Shothi lesivumelana ngayo la iyodwa sivumelana kanje bafethu sivumelana ukuthi kunesikhathi sokushare. Yes. Siqoqa ipoint likamvelo siqoqa ipoint kaNomvuyo kanini lakho ayanda sonke masikhuluma la siyavumelana kodwa siboni siyavumelana. Yes, kanjani na ngokuthi sithi thina awukwazi ukutshela umuntu first day umshela ngokuthi mina nginengane ezu3 mina sengilale nabangani bakho mina sengilale namadoda angaka mina kunje mina ngareshwa mina first day yabo that's a lot that cannot happen in a day. No, it can happen over time. So now over time sivumelana ukuthi mina isikhathi engibe right ngaso ukuthi ngitshele ngengane zami ngoba bese ngibona ukuthi sinobudlelwane obuya kude because angikwazi ukutshela mina ngokuthi ngilale angeke ukwazi ungitshela wena ukuthi ulale nogatsheni owumngani wami ubungazi ukuthi solala namhlanje kusasa siyahlukana yini. So you wait for a good time and right time so ukuthi no now ukwazi I can tell him le ndaba le. So same story nami ngivumele ukuthi ezinye zezinto ngiyokutshela indlela iqhubeka balalela emakhaya kodwa ungamvumeli nje umuntu ukuthi yenze ngamabomu ukuthi akutshele amanga just because ulinda ukuthi over time uzokushare le information njengoba ubusuvumile ukuthi nje mina nje hayi amanga ngiyaphinda futhi ayanda nina niyasidwebela ithombe zamadoda. So this is not about now a discussion or ukuphikisana sesivumelene ngokukhuluma mina ngokuzwa kwami. So now ipoint lithi yona ayanda ezintweni zonke kubeka eceleni ukuthi wena ubusuyidwebela indoda enganazi ingane nama ngubeka eceleni ukuthi ngifuna umuntu wesifazane operfect ongazalale namuntu. Angikubeka eceleni konke lokho ngivumelela umuntu wesifazane osefikile phambi kwami nawe vumelela umuntu wesilisa osefikile phambi kwakho. Ezinye zezinto zilindele vele ngokuqhubeka kwe relationship ukuthi izoqhamuka zizovela ekuveleni kwezinto asikho isikhathi osibekile sokuthi after 3 months ngifuna veze lokho after isikhathi esithile ngifuna veze lokho. Yes. So along the relationship when the relationship is moving that's when izinto siqhamuka zivela. So mazivela izinto bheka na ukuthi isisindo sazo singakanani. You can always argue ukuthi why ungitshele after 2 days ungangitshelanga after 3 days why ungitshele after 10 days ungangitshelanga after a day sihlangene. But the whole thing ikhona la ithi we agree to say I cannot tell you ngeinkinga zami sihlangane first day uhlangana aphi neinkinga zami singakathandani. But it also goes back to ukuthi inhloso yomuntu ime kuphi uma ingena kwi relationship now. No sishilo nje inhloso ukuthi inhloso yomuntu wesilisa siyibona phakathi nendawo ukuthi ngifunane kwena. Not only umuntu wesilisa you find abanye abantu besifazane bengena in a relationship with you beneinhloso ezibhedayo for you. Nina nihlezi nina nenhloso nje hey uma uthi nina nihlezi nenhloso angithi usonkondlo. Ngizofuna ukuthi ngibreak ngawo ukuthi mina ngijolana nokwazi usonkondlo. Yes. Umvelo ula angithi useyimalini. Okay. Yes. Guys umvelo nemali. Nomvelo. Yayibona lezo zinto lezo wena uya ngalento le oyifunayo abafazi benza kanjalo. However mina I believe ukuthi vulnerability wrong. You don't have to divulge that much about yourself to anyone until you are sure of their intentions. That's why ngithe mina that thing will talk about it kwenye indawo cause it's deep. Yes. So ngase ngithi asivumelane ngale ukuthi we all agree ukuthi kunesikhathi sezinto ezivela kuphi ukuthi lokuzovela isikhathi esithile lokuvela isikhathi esithile ungafuni ukuthi ngikutshele mina ukuthi nginezingane ezu5 isihlangane first day sizolala kuphela. But also that's the whole point of getting to know someone. No awumazi umuntu ngosuku lodwa. No I'm not saying ukuthi ashare yonke into ngesikhathi esiwani ngithi find out esikhathi sihamba. It's also yabo it's also a way of getting to know someone. Ukuthathuza nomuntu so
what we saying ukuthi abantu bengahlukanele ukuthi umuntu useveze inkinga ethile wayiveza ngesikhathi esithile wena ngoba ubhilivela ukuthi bekumele iveze ngosuku lokuqala. So abantu bengahlukanele ukuthi wena wathula nendaba engaka wayiveza indaba ehamba nesisindo sayo nobukhulu bayo nokubheka ukuthi uthando lwethu likusiphi isigaba. I cannot tell you into enkulu engakwazi ukuthi imelwa nabantu abana 10 years in a relationship ngikutshele sinunyaka wodwa. So basically babukeli bethu emakhaya siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi for today and niphinde futhi nisihlangabeze ngokuzayo. So besiphethe umvelo siphethe uAyanda siphethe usisinomvuyo. Inkonsi kwazi nsele kahle mathina. Bye bye. Siyabonga. Cut.